Oh well, mina bengif Oh, sengaphendula. Xolo ukungena emlomeni. Okay. Yeah, ungaphendula, Meshus. Alright. Mina nolwazi bengifuna ukufeza icebo lami ngempilo yami. So kahle kahle ngifuna ukufeza icebo likaNkulunkulu ngempilo yami, like I want to save my purpose on it, ukuthi ngingafi ngingakolifezi icebo laNkulunkulu ngempilo yami, because I just found out ukuthi yonke into la ezweni, it's just pointless, iyize lezi. Well, ne-peace kaMoya Engcwele bengidinga, and la ngikhona nginokuthula okukhulu emoyeni wami impela kunjalo. So can I go back to my persecution? Okay. No, no. Okay. Do you believe ukuthi uNkulunkulu silethe la emhlabeni, like njengoba sila emhlabeni silethwe uNkulunkulu and sonke we have our own purpose uNkulunkulu silethele yona la emhlabeni? Kunjalo, kunjalo impela, kunjalo impela, kunjalo. Umuntu nomuntu une-purpose yakhe emhlabeni uNkulunkulu amlethele yona. So do you believe ukuthi for you to fulfill your purpose uNkulunkulu akulethele yona, kuyomele uyenze, ngingabeka kanjani, uyenze through abanye abantu? Abanye abantu. Akazi ngangibuza right. No, angikuzwa kahle. Ngiyenze through abanye abantu kanjani? It's a journey you need to, it's a journey you need to walk alone with you and God, not, yes, mhlawumbe nalawo khona. I guarantee you, ngiyakutshela, I guarantee you ukuthi ayikho into e-clean nalapho. Ayikho into e-clean. Mhlawumbe ugcolile, like the So he's speaking in terms of ukuthi nalapho kusemhlabeni mhlawumbe. Okay. One can say even the crops, even mhlaba lositshala kuwo uyangcoliswa in this day and age, like actually pure manje emhlabeni, but I believe ukuthi sonke uNkulunkulu sinendlela, sine-purpose uNkulunkulu asilethele yona la, and it's not through other people. Angazi noma ngiya-right. I believe ukuthi, or don't you believe ukuthi indlela kumele uhambe wedwa, seek God wena uyi-one, not ukuthi your own mention ufuna uhambe uyi-one uhambe. Yeah, okay. Njalo, you understand? Okay, ngicela ukuzama. Okay, ngiyakuzwa. Yeah, so ngifuna ukwazi from your side ukuthi don't you believe ukuthi this thing kumele uhambe uyi-one, and walking alone doesn't mean ukuthi you must abandon abantu or abandon izinto, like sometimes you need to walk alone. Okay. Yeah, so ngazi Well. ukuphendula. Okay, ngicela ukuphendula. Well, oh okay, ngicela ukuqala nje ekuthenini, like okay, abandon abantu. Abantu angibalahlanga. Okwesibili, angizelanga abantu emhlabeni, ngizele ukuzofeza icebo likaNkulunkulu. Okay, uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Angizelanga ngizoletha ukuthula kodwa ngizohlukanisa, kahle kahle ngizoletha inkemba. Ababili kwabathathu endlini eyodwa bazohlukana kanjani? Ngenxa yokuthi ukulandela uJesu kukhoza i-division. Vele kwasekuqaleni uNkulunkulu wafika ezweni, but akaparticipateanga ey'ntweni zasezweni. Why? UNkulunkulu, I mean, sorry, I had to say Jesus. Jesus was sent by God to the world to fulfill in umsebenzi wakhe, the assignment that was given, and uNkulunkulu asikaze samthola enza izinto zezo because wa-understand ukuthi ngizela into eyodwa la, to win all these souls for my kingdom. Uyangi-understand? So uNkulunkulu akayi-isolethanga kubantu, but wayehamba nabafundi bakhe, right? Wakhetha abafundi bakhe abahamba uhambo olufanayo nolwakhe, and babehamba, bahamba, bahlala, kuhanjwa kuyiwe ebantwini ngaleso sikhathi when it's needed ukuthi athumele i-message kubantu. Uma esesukile futhi lapho, ahambe nabafundi bakhe, baqhubeke nohambo. So mina-ke nolwazi nami, I wanna walk in those footsteps ekuthenini ngihambe ezinyathelweni zakhe njengomfundi wakhe, njengalokhu eshilo athi othandayo ukungilandela makazidele, which means vele ukuzidela kumele ngizidelile, kumele ngiyidele impilo yami. Uthini? God says, ima, sorry, ima ulahlekelwa ukuphila kwakho ngenxa yakhe, uyokufumana. So vele ukuzidela yinto vele ezowenzeka if ungumntwana kaNkuluNkulu. Izwe alikaze limthande uNkulunkulu. We all know uJesu, I mean, we all know ukuthi baze bambethela, bemthuka, bembiza ngawo wonke amagama and everything. Yonke lento izwe alikaze limthanda. uNkulunkulu came into this world to win souls. Akaze angafuni izinto zala ezweni. Those times I think babesebenzisa ama donkeys, there were no cars. Akazange afune like izinto okungezakhe azoyibhalisa ukuthi lo muzi lo wami ngiyayithenga nani nani, but wa understand ukuthi all these resources that are in this world ngizoyisebenzisa. Umkhumbi babewusebenzisa when they travel doing the work of God. I can use imoto yami doing the work of God if nginayo embusweni kababa, ngiyisebenzisela to save on the kingdom of God, which means akukho wrong ukuza ezweni usebenzisa izinto zabo. Like even now I'm wearing ingubo zakhe ezabo. Obviously noJesu wayezigqoka, wayesebenzisa when is needed, uyabona? So kahle kahle thina angithi we are the kingdom of God. There are two kingdom in this world. We have the kingdom of light and the kingdom of darkness. For what fellowship does darkness have with light? Asinabo ubudlelwane nobumnyama, asinabo. UNkulunkulu kwasekuqaleni wakuhlukanisa ubumnyama nokukhanya. IBhayibheli uma lithi, njengoba mhlambe angisho ukuthi awumhloniphi umama wakho, but njengamanje umama wakho ufuna ekhaya and nawe ekhaya, iBhayibheli lasithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Kunjalo impela. In terms of that, ukuthi umama njengamanje, because umama like ungathi akekho right for le nto yenzile, iyamhlukumeza, so for lokho don't you think ukuthi you're going against God if umzali wakho ephatheke kabi nayo you continue with something angayiblisanga yena? Let me, okay, athi ngingene lapho. Uqinisile impela bhuti wami mawuthi uhlonipha uyihlo nonyoko, but umyalelo wokuqala wothanda inkosi yakho uNkulunkulu wakho ngamandla onke wakho, ngenhliziyo yakho yonke, which means God have to be a priority. When it comes to ukuthi I have to choose God before my family, I go with God. I have to choose God between abangani bami noNkulunkulu, I choose God. Everywhere I go, it's God, cause uNkulunkulu wasebenzisa umama ukuthi mina ngize la emhlabeni ngizofeza icebo lakhe uNkulunkulu, cause asibuye, wait. Okay, my sister. Njengamanje yiphi into oyenzayo njengamanje eqale etshengisa ukuthi usebenzela uNkulunkulu lapho khona? Because okwamanje usuke ekhaya waya lapho khona wangatshela abazali. Ngifuna Ngicela ukwazi ukubuyela ukuthi lapho futhi uqale abazali ukuthi usukubuyela ngibatshelile, wait. uNkulunkulu mhlambe. Ngicela ukubuyela kwi-prescription yami because I feel like I had to explain a lot ukuthi kwenzakalani ekhaya back then before mina I ran i-race ngize la ngikhona. Yeah, let's go back. Angizwa. Ngithi ngicela ukubuyela ekuthenini ekhaya ngahlukumezeka kanjani, ekuthenini ngize ngithathe i-decision yokuthi ngibaleke e-race ngize la ngikhona manje, because ngiyabona ngathi ayikaku-understandani kuleyo ndawo. Okay, umama ngamtshela, ngenza ilo i-table for two e-Botanic Garden, ngacela umakhelwane wami ukuthi aze azosidecoratela, and then I bought gift, not ukumthenga but to show appreciation that you are my mom, you raised me, I see you, ngiyakubona mfethu sisafarisha sisonke, and mina ngokwami mina bengifuna, sithandwa sami, ukuthi sitakule, ngikwakhela umuzi, imoto. We plan but God decide, uyabona? So okay ke, sifike ke Botanic and then we eat and then we eat the cakes and everything. Then ngimtshela umzali ukuthi mina mama sengihlukanisela uNkulunkulu, mina sengifuna ukuphilela uNkulunkulu, ngidela konke. And then that's where this thing started. Ngathathwa, hayi, unamadimoni, ngahanjiswa kubefundisi, ngathiwa nginamadimoni, ngakhulekelwa, ngasuswa lapho, ngayiswa ezangomeni, ey'nyangeni. Mangifika laphana, Oh, mind you, ngithe ngisindisiwe, right? You know mawusindisiwe ukuthi vele awuhlangani namanye ama-altar. We only bow down to only one God. Okay, mangifika lapha enyangeni kuthiwa singene esigodlweni, then ngisho mina ukuthi hhayi, umoya engcwele kimi akavumi ukuthi ngiye esigodlweni, bengisacela bandla indlu enye mayikhona sokhulumela khona. Okay, ba athi lo baba lona, mina ngake ngadila nabantu abafana nawe before, abanamadimoni, ngiyakwazi ukwakhipha, kodwa ngidinga wena ukuthi uvume ukuthi uzozidla inkambi la ekhaya imanti nje eyodwa, ngizokunikeza imithi nayo yonke into ezokulapha ezokusiza. Ngibe sengishilo mina ukuthi we do not consult to any witch doctors or anyone except God. Sinenyanga enkulu uJesu Kristu and mina nginabudlelwane nobumnyama. Ngisho ukuthi hayi, ngeke ngikwazi. Okay, that's where it started. After that isiphume kuleyo nyanga ethi yona ake ayazi ukuthi izokwenza njani because akakwazi ukwenza lutho mina ngingavumanga. Okay, emva kwalapho-ke ngiyiswe ubani, gobela, ugobele he gobela kamama umsizayo. As you all know, my mom uyisangoma, mina ngisindisiwe. Okay, vele sehlukene lapho ngama-altar, right? Mina manginenkinga ngiyakhuleka, yena usebenzisa okuyimithi. Yes, okay, ngithathwe ngiyise kugobela. Masifika laphayana bayangifosa nakhona emotweni. Ngisho mina ukuthi ayi, oh hayibo, angithandi ukwehla. Ngiyakhishwa nakhona ngihluku, ngibanje izandla ngey'nyawo, ngizongeniswa kulo muzi. Uma ngifika nayo impempo iyashunqa indlu yonke. Hhayi, ngihlale phansi, let me calm down. Hhayi-ke, kuthiwa akhiwe amanzi ebhakedeni. Babaze lokho, amanzi azowenzani? I thought sizokhuluma mos. Okay, abeseshile phethe insimbi yethusi baba wakhona. Hayi, kwenzakalani Nolwazi? Siyeza ukuthi wena wehlula, ufuna ukushiya isikole, ufuna ukushiya umsebenzi ngenxa kaJesu. Umsangano umuntu ongitshela wona. Hayi, ngibe sengishilo mina uJesu Kristu inkosi empilweni yami. Mina Nolwazi sengidecidile ngempilo yami ukuthi ngifuna ukuphilela inkosi uJesu Kristu, ngifuna ukudela konke okwasezweni kuyizeleze, ngifuna ukufeza icebo laNkulunkulu ngempilo yami. Ayabe ngabe sengiyisusile. Oh, base bengithandazela. Oh, zasha itembu, yasha insimbi yethusi, bangibhaxa, bangibhonya. Akuphelelanga lapho, kwathathwa lamanzi ade egcwalisa ebhayideni, ngathelwa ngawo. Kwathiwa hayi bo, hayi nanokungithela, babengigwilizisa. Wavele wagibela phezu kwami, wangikinya, wangiqeda umoya. Kwathiwa imuphi lo nkulunkulu omkhonzayo wena okushisa isikole, okushisa nomsebenzi? Ngabe sengishilo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kathi unamanga lo, uzokhuluma khuluma wena demon, uvelaphi, owakuphi wena? Hayi bo, ngabe sengikhalile phansi, uJesu Kristu, angazi mina ukuthi ngikhuluma nani, mina ngikhonza uJesu Kristu ophilayo, wafa wavuka, oyinkosi yamakhosi. Hawu, base bengigwilizisa futhi enkinyile, bengiqeda umoya. Ngangithi ngithi ngiyakhuluma, hawu, beshila amanzi ehla ngomlomo wamakhala indlebe. Ngagcina sengiguqa phansi, sengithi yabona-ke manje ngizoyenza the hard way. Let me just say to them ukuze ngoba ngiyababona labantu bazogcina bengibulala, ngase ngiphelelwa nomphefumulo. Umama ukhona lapho uyangibuka, ngiyakhala, ngithi mama, uthi phuma demoni, angisiyo wakho wena, phuma demoni enganeni yami. Hayi bo, ngakhala, ngakhala, ngabe sengibabazile, ngathi Nkosi uJesu ozinginceda kule nkinga. Ngavele ngathi yabona, there's only one way to escape this matter. Let me just lie to them and let me just say ngizobuyela esikoleni. And oh, before that umama wangithatha, wahamba wokhuluma nomndeni wakamfana, nomfana thizeni nje, ehe, bezwana naye that time. Kwa wahamba ukhuluma nomndeni wakhona ukuthi awuze ekhaya uzongilobola ukuze mina ngike ngiyithathe indlela yami noNkulunkulu, ngizohlala ekhaya, ngenze yonke into ngisekhaya. Nalapho niyangimanipulate. Why senifuna ukungilobola? Ngoba nakho sengithi ngikhethe indlela yami noJesu. Benihlaleleni yonke leminyaka, senibona manje ukuthi kumele ningilobole ngoba nakho kumele ngihambe ngiyofeza icebo lami noNkulunkulu? That's manipulation. Afike umama wakhona angifikele ekuseni, oh, afike athi wena kuthiwa awukho safe nje ubulana, asambe sohlala nawe ekhaya lami phezulu. Mangifika lapha sihambe kuyiwe town, kuthiwa bayangikhipha kuyiwe beach. Okay, cool, fike ngibhukude lapho, akhulume nami, athi wena uzizwa kanjani ukuthi sifike soletha abakhongi lapho kini? Hawu, ngabe sengishilo ngathi nje ngiyabonga. Why kumele kuziwe manje after isikhathi esingaka, iminyaka emingaka, ngibona ukuthi kumele nifike manje nizovela ekhaya nizongilobola ngale lapho-ke? Okay, let's Let's go back to lapho-ke ke sebengiphesecute khona-ke, sengiguqile-ke, sengimele ngiyizamele indlela yokuphuma-ke kule nkinga. Vele ngathi ngizomshada umfana ma ngizobuyela emsebenzini. Kwaba ukungiyeka kwabo-ke ke lokho-ke. Ngafika, oh, ngathathwa-ke ke, sahamba nomama, wakhuluma no-security uthi ligade lengane nanani nani everything, nginga-escape. Mina ngithumela i-rooms, amtshela ukuthi akangihambisele i-suitcase ezansi. Okay, bamvimbe-ke ku-rooms nge-suitcase ukuthi elabani nanani nani. Ngagcina mina ngihle ngomqondo wokuthi ene ngiyothenga izinto zegrosa, ngilambile nanani nani. Kwaba ukuphuma kwami-ke lokho, kwaba ukubaleka kwami, ngibaleka nempilo yami, cause kwase sekuplana ukuthi njengoba ngibuyele esikoleni nje ngizolandwa mina, ngihambiswe ngiyothwasa. Kahle kahle mina nginobizo ekuthwaseni, kanjani kanjani, kunento enkulu ebekiwe kumina. Kahle kahle uNkulunkulu ufuna ukungiyuzwa izwe lonke nananani, kodwa manje lento isitshontshwe isitha. Oh, ngahanjiswa nanamanzi abusisiwe akhona lapho-ke eres, ngawashiya lapho. Kwathiwa ngizolandwa ngiswe kuleya nyanga engangithi angikuyona every Friday, ngibuyiswe ngesonto. So ngisase ukubuza, yabona-ke vele ukuhlala kwami vele ukufa vele kwensindiso yami phelile vele, ngamele ngihambe ngoba ngizoyenziswa vele izinto ey'phambene nentando kaNkulunkulu vele. So ekhaya nolwazi lokusayo kuyovakashela umama, kuyobona umama? Angazi ngalokho, angazi uma inkosi ivuma nakhona, cause manje angisayiphethele yami impilo, iphethwe uKristu Jesu. Ngenza athi angikwenze njengamanje, ngiholo uyena. Eyami intando kumele ife ukuze uKristu Jesu azophila kimi. Ngenza ukufuna ubaba manje. Yini igama lesonto sonto? It's not about church, indaba yaNkulunkulu nomuntu. It's not about church, it's between wena noJesu wakho ukuthi nina nivumelene ngani. Kahle kahle lento ayihlangene nosonto, nolwazi uyikhethele indlela yokufeza icebo likaNkulunkulu ngempilo yakhe. Alikho isonto, isonto asinalo, sikhonza every day. Njengoba ngila, sikhonza every day, every day isonto. Kanti une-question, kanti sine-question? Uzokutshela ini? Oh, esikoleni bengenza i-office technology, yeah, and office management, yeah. So ngabe ngibuza earlier on about your journey and whatnot. Ngabe ngibuza ukuthi ufundelani, like ngibuziswa ukuthi have you identified your purpose? Okay. So why, what if, kahle kahle izanto ukuthi already uphila kule system, wherever you go angeke uzibalele le system, that's the reality. So funa ukuthi what if whatever that you were studying for and already ngabe usuwenza i-service training or whatever, what if i-ministry yakho beyizoqala lapho? I-ministry yami? Ya, sengisho ukuthi ukuthunywa kwakho uNkulunkulu kakusebenzisa within Yabo. that. Yabo nje mina Ngiceda kancane ukuthi yabona le Chris bekayibuza ukuthi nje la ukhona uqalile umsebenzele uNkulunkulu na. Mina bengifuna uku-ende kulo mbuzo ukuthi what if umsebenzi wakho was to go out there, uyo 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 kodwa thi usiza abantu, usiza abantu baguquke, basindiswe within your field la le yalento ubuyifundela, le office technology? What if vele uNkulunkulu bekakubike lapho? There's a reason why wasindiswa una-14, baba umama khaliba isango. Angiyazi kahle, but right from what you've said, usindiswa usasemncane. There's a reason why for that, wasindiswa usasena-14, and there's a reason why vele siyadlula bethu, siyadlula ey'ntweni zokuthi siphuze utshwala, sihamba amaklabu, nani nani, but kuzophela if usindiswe ngempela. So don't you think vele, because manje basengavele story, I'm not saying lento yenzeke ine-right ne, and I understand your side of the story, but it seems like again vele you ran away from Game. Ingoma, ukuthwasa and what not. It's not ukuthi uhambile nje like all right, angazi noma uyangizwa, kodwa uzibalekela ekhaya. That's Kusho ekhaya kubalekela ukuthi ngoba nakho bafuna ukushadisa, ukuthwasa. So mina bengibona ukuthi mhlawumbe why bengatholi noma enye indawo noma ehlulu noma kwenye indawo uqhubeke ufunde ukwenye indawo, because I understand the environment ukuthi environment Chris angiyithandanga, yabo, leyo I understand, yabo. But I'm saying ukuthi mina ukuthi why mhlawumbe ungatholi mhlawumbe umuzi la uhlala khona ube kuyisontele, but uqhubeke futhi usebenze, because angithi at the end of the day kumele ugeze, kusamele ziningi izinto okumele uzenze. Thank you. Ngiyabonga ngalo mbuzo. Well, accordingly to the word of God, uthi uNkulunkulu ningakhathazeki ukuthi nizodlani, nizogqokani. Yes. Uthi but seek first my kingdom. Seek first my kingdom. Funani qala umbuso wami. Uthi uzathi yabona konke lokho kokugqoka nizodlani. Yabona ezweni bayakufunisisa. And yena uyazi ukuthi siyakufuna and uzosiprovidela kona, but seek first his kingdom. So ukuseeka ikingdom kaNkulunkulu kufuna kuqala intando yakhe. So mina I don't have to worry ukuthi ngizodlani sengiye kumsebenzi nani nani. Angithi mina manje njengoba ngiyekile lapha ezweni lobumnyama lowo msebenzi, ngisebenza emsebenzini wenkosi. Now I'm the servant of God. uNkulunkulu nendlela yakhe yokuprovidela abantwana bakhe ngendlela yakhe. Uzathi like umbuso wakhe ungabafana nabantwana. So if a child enomzali, a child doesn't have to worry ukuthi solala dleni namhlanje. Uyazi ukuthi umama uzoyenza iplan. I don't have to know ukuthi umama uzoyithatha phi imali namhlanje nani nani. And umfundisi wami, asinayo umfundisi. As I've said, alikho isonto, asinayo umfundisi. Kanti Asinaye umfundisi, as I've said. Yes, singabafundi bakaJesu. Njengoba sila singabafundi bakaJesu, siholwa uMoya Ingcwele, uThixo. Ningabantu lapha khona khona osonta nabo lapha khona? No, ngishilo nkosi yami ukuthi indaba yesonto ayihlangani noJesu. UJesu akekho esontweni. We are now the temple of God. You don't have to go to church to find God. Khona ofunda nabo lapha ekhaya abafunda noma mhlawumbe ungu-example? Bakhona nabanye abantwana esifunda nabo, but I won't mention them, that's not important. And yes, bakhona impela, yes, kunjalo-ke bhuti wami. So as I've said, akusilo iphutha ukusebenza, but usebenzela yiphi kingdom njengoba ulapha ezweni? Usebenzela yiphi i-kingdom? And as I said, ama-kingdom mabili, kingdom of light and of darkness. And ezweni we all know it's all about money. You are serving money, you are not serving God. And uthi uNkulunkulu you cannot serve two masters. It's either you love the other and you hate the other. As we all know, uNkulunkulu njengoba ethi thande yena ngenhliziyo yakho yonke and everything, umuntu omthanda unikeza isikhathi. Lezi zinto zasemsebenzini ubuye ukhathele, I saw that angisenaso isikhathi saNkulunkulu and I'm spiritually drained. Angisitholi isikhathi noNkulunkulu, sengiyabalisa, ngiyazibona ukuthi angikhule emoyeni, ngiyadraineka ngalana umsebenzi wesikole, ama-assignment nawo nomsebenzi ungilindile, and then ngiyabona ukuthi uNkulunkulu sengimpitshisile manje empilweni yami, sengimnika ama-leftovers. So ngikhohlisa bani mina uma ngithi ngiyamthanda uNkulunkulu ngamnikeza isikhathi? Umuntu omthandayo umnikeza isikhathi sakho sonke, not ama-leftovers sonke. Okay, my sister, no, ngiyabonga ngesikhathi sakho, but ebengifuna mina yazi wena, my sister, mina engifuna ukuthi ukucacise umama wakho ukhathazekile, yabo. At least ucommunicate naye, ukhulume naye. And another advice ukuthi mhlampe yabo le cause that doing this, into engicabanga ukuthi iyamshaya futhi kakhulu ukuthi ubusufundile, sekumele uyo ubusuwenza in-serve, then wayeka kanjalo wahamba ulapha angasikhona. Awuyifake ecathulweni kamama wakho, yabo, ukuthi uphatheke kanjani ukuthi akakuboni uyeke ne-inserve, bese finally bese uyasebenza, yabo. So mina engikusho ukuthi even nami i-podcast ngangiyenzela ukuhlala namantombazane sikhulume ezinye iy'ndaba, but yabo manje iyathatha i-different, iyathatha i-shape e-different. So sikhuluma izinto manje ezi-serious, ayisenzi lento le. Ngiyacabanga ukuthi manje siyenza i-purpose kaNkulunkulu, because kuqala ibiyenza nje ezinye izinto ey'bhedayo. So that's why ngisho ukuthi nakuwe mhlampe ubungafiki uyosebenza laphana. Uthole indlela e-right within umsebenzi ubusebenza yokuthi mhlampe upraise uNkulunkulu. But ngase ungizwa mangithi ama kingdom mabili, ngizosebenzela ikingdom yokukhanya, hayi ubumnyama. Anginabudlelwane nobumnyama. Emsebenzini angibuyeli, esikoleni angibuyeli. So umama, regarding istory sama umama, ngiyakhuluma naye, akhona ama-messages, ngihlezi ngikhuluma naye, and I still pray for my mom ukuthi uNkulunkulu ayisize inhliziyo yakhe, abone ukuthi like ngisendaweni e-right and angi-right, ngiyenza umsebenzi kaNkulunkulu. All I need is his support right now, but indlela ekwenzeka ngayo, I understand naye ukuthi akusesiyena, siyaphushwa nalo moya osiphushayo, because we know njengoba lama kingdom elo omabili, uSatan uses the people that are close to you to fight me ngale ndlela le sengihambile. Like nje, let's take ukubheka like izingaki ingane ezashiya amakhaya, zahamba zokipita, zike zatrendiswa? No, kodwa zashiya amakhaya. But just one decision ngempilo yami yokuthi mina ngifuna ukufeza icebo lami ngoNkulunkulu, then boom, hayibo, indaba seyingaka, seyinkulu, like ngathi ngenza icala, ngathi ngenza icala. And another thing, like engibonile, abazali ekuthenini basikhulisile, they tend to expect things from us, ukuthi masekhulile lona uye ozongenzela u-1 no 2. Ababoni bona ukuthi basibekela ijoko lokuthi yo, ngikhuliswe nanga umama, nani nani. Kunzima ukwakha umuzi, but you know you cannot just wake up and say, "Hey, ngizowakha umuzi." It's even take years ukuthi ubeke imali ngoba ufuna ukwakha, but lokho bakwenza kube is some sort of like a i-payback, ukuthi mina ngikuyisile esikoleni, ngakufundisa, manje ngikhokhele ngokuthi uhambe uyosebenza bese uyayiletha leyo mali kimi. That is not love, bhuti wami. That's not love, that is just trade. But my sister, uyabona, sesivala, sengiyavala manje. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, but into engifuna ukusho ukuthi i-system sathi ukuthi uma uthena ubalekela i-system, awusebenzi, because ubalekela i-system, because Angibalekeli. Manje uma uzodla, uzoya esitoro, into ogcoba ngayo, into oyigqokile yasesitoro, i-system. Bhuti wami, Uyabo? As I've said, is angibalekeli i-system, ne. I did say uNkulunkulu wasebenzisa ama-resources alomhlaba, njengoba nathi sisebenzisa izinto zokugcoba zalomhlaba and everything, but lana kunendlela esenza ngayo ukuthola amanzi, kuyatshalwa and everything. We're using what we have. Makuphekwa, kuyabaseka emlilweni, udle and everything. Angilwi nokusebenzisa mina izinto zomhlaba zokudla, nananani. Inkinga, it's bowing down and working for that kingdom. uNkulunkulu, akukho wrong ukusebenza, but usebenzela iphi kingdom? Futhi akazi ukuthi uNkulunkulu kumele uqashe, liyashizwa ivele uma ungasebenzi, mawungadli. So we use our hands, skills that we have, ukuthi siyithole-ke leyo mali yeni enishoyo ukuthi yiyo le esenigijimiselayo, yiyo le efunisiswayo abantu. Uyabona, abantu baze banikele ukuphila kwabo ngunaphakade. Kuzomsiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke, lahlele ukuphila kwakho ngunaphakade? Senginayo leyo moto esengiyigenile and all those things, and then what? UNkulunkulu uyabuya and then ask me yini engiyenzela ikingdom yakhe? What? Oh, speaking about ukuthi oh, bekuzokwenzeka emsebenzini, nani nani, angithi njengoba sisemsebenzini wenkosi, siyathunywa, siyahamba, sihamba, sihlala simemezele igama likaJesu, Jesu uyasindiswa and everything. Those souls are being won. I don't have to be lapho kulobo bumnyama. Angithi mina I am the light. Ilight ihlangana kanjani nobumnyama? Angikwazi ukusebenza kulobo mnyama phakathi, ngenze the same thing, worshiping umamona, because they are worshiping imali. Abantu, imali, imali is everything. No, my sister, so uma wenza lapho ushada, ngeke uze ushade mhlawumbe? Lokho kuzoba secebeni likaNkulunkulu, but right now angifune emshado mina, ngilindele emshado futhi njengamanje kulate manje, yo, kulate. Kunabantu abasakhulekela imishado, imoto imisa. UJesu Kristu uyabuya, umuntu akalungisa indaba yakhe noJesu Kristu. Uma kwenzeka, kuzokwenzeka, bhuti wami, ngendlela. Is one of the things. Yes, it is a blessing from God, but not all marriage comes from him. Yes, cause uSathane unendlela yakhe nasezweni yokusebenzisa inyama. That's why imishado yamanje. Okay. Umama wakho mayibona le video, mhlawumbe ungathini umlayezo wakho kuye, ungathini? Okay. Because I think for me nguye umuntu engumzwela kakhulu. Oh, mawam. My mom, if you're listening out there, mom, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nje kakhulu, kodwa njengamanje ngisemsebenzini wenkosi uJesu, ngi-right futhi ngisafe, and ngiyakukhulekela each and every day ukuthi uNkulunkulu ayithobise inhliziyo yakho, ngoba ngiyabona ukuthi selikhulu namanje, but I know ukuthi konke kuyadlula, sithandwa sami, nale season lena izodlula. And yeah, that's all. Yeah, ngiyamthanda uma wami, ngiyamthanda nje uma wami kakhulu. So ngiyabona nje kunama misunderstanding amaningi. Hey, le ngane imthanda uma wakhe. As I've said, mina I'm a dreamer. I think untshela unazi ukhule enamaphupho, nkosi yami, ingane yami, until I realized ukuthi it was all a trap, until God showed me uthina abantu bami bayafa, bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. uNkulunkulu wasusa ulwembe emehlweni ami, and now I see, and manje sengifuna okwaphezulu, okwangunaphakade. Kuthiwa ingcebo yala emhlabeni, uthi uNkulunkulu masingazibekeli ingcebo la emhlabeni lapho khona kone khona inundu, kunamasela azofika yebe, but masiyibekela ingcebo yethu ezulwini, siyakuphila ingunaphakade and iyohlala ingunaphakade. No one can steal anything mina engiyibekela yona le ekhaya kubaba. Okay, my sister. No, siyabonga, siyabonga kakhulu, my sister, ngesikhathi sakho. Really appreciate it. Yeah, I think umama uzoyibona i-video, then uzokwazi ukuthi hayi, usemsebenzini kaNkulunkulu at the moment. So yeah, isinqumo sakho nawe ithathele sona. Okubuhlungu ukuthi sona 21 akakhona ukuthi engaphumile esandleni. So sesandleni ngosuyakhona ukusithathela inqumo uzenzele. Yabo. Amen. Kule ndawo sengina-22 years, but bengifisa nje naye, ngiyafisa naye uNkulunkulu ukuthi amambulele ngakulokho kwakulelizwe, na even other souls that are still trapped kule system and everything, ukuthi uNkulunkulu anibonise indlela. And another thing abayishila abantu, oh, uNkulunkulu njena unokuthula, nananani. uNkulunkulu akazelanga uzoletha ukuthula emhlabeni, siyakwazi lokho. Uzathini lowo othanda unina, indodana, umama, ubaba okudlula yena, akamfanele, usho njalo uJesu Kristu. So wena, if you are still attached to uma wakho, still attached to ubaba wakho, uKristu Jesu awumfanele, because uNkulunkulu ufuna ukuthi ubeke yena phambili. uNkulunkulu, it didn't make sense when God told Abraham eqala elo ukuthi phuma ezweni lakobaba wakho, ngikuyise mina ezweni engiyakunakhela lona, ezweni lesithembiso. Akambuza uNkulunkulu ukuthi why kumele ngishiye uma wami, kumele ngishiye ubaba wami mina manje? No, sifeza icebo likababa, and it doesn't have to make sense. Uyazi uzathini if uthi yena, njengoba sabalandeli bakhe, izabe imthandazo nathi ngosizo lesithanda, and uzathi nibusisiwe xa benithuka, benibiza ngawo wonke amagama nawo wonke amanga ngenxa yakhe. Uthi jabulani nithokoze, ngoba umvuzo wenu mukhulu ezulwini. So enye into futhi. Siyabonga kakhulu ngendaba yesikhathi. Siyabonga. Oh yeah, Jesu uyabusa. Ngiyabonga. Oh, amen, my sister.